Hey yo, good people, this is your boy Mkababa DMC all the way from Msotra Bafetu, Pimtown, Kasilamakasi Bafetu, and you're now tuning into a day in 2nd Street Bafetu. As I'm about to hit you with a massive performance Bafetu, please do enjoy and subscribe. Mkababa Gelo, what's up? Ngitidala nginitshela ngale ngoma emnandi. Afasikesha amamithi asilali waphyabolwathi ningathi abagcwali umculo wami nizothi yathi angekani dala nginitshela ngale ngoma emnandi afasikesha amamithi asilali waphyabolwathi ningathi abagcwali umculo wami nizothi yathi angekani manje ngithi sweeper sweeper ngathi uyangisipa ngithi wena sweeper ngathi uyangisipa ngithi wena sweeper ngathi uyangisipa ngithi wena sweeper ngathi uyangisipa ngitidala nginitshela ngale ngoma emnandi Afasikesha amamithi asilali waphyabolwathi ningathi abagcwali umculo wami nizothi yathi angekani dala nginitshela ngale ngoma emnandi Afasikesha amamithi asilali waphyabolwathi ningathi abagcwali umculo wami nizothi yathi angekani. What's up, Sasha? You're free, Kubugile, the pop Dasha. These are not toys. Welcome, Saga Mama, when I don't paramelo when you suck on a Monday. What's up, Sasha? You're free, Kubugile, the pop Dasha. These are not toys. Welcome, Saga Mama, when I don't paramelo when you suck on a Monday. Says Keshi, so on a Monday, Oba says Keshi, so on a Monday, Oba says Keshi, so on a Monday, Oba says Keshi, so on a Monday. Ngitidala nginitshela ngale ngoma emnandi Afasikesha amamithi asilali waphyabolwathi ningathi abagcwali umculo wami nizothi yathi angekani dala nginitshela ngale ngoma emnandi Afasikesha amamithi asilali waphyabolwathi ningathi abagcwali umculo wami nizothi yathi angekani manje ngithi sweeper